Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Yebo, siyazi ukuthi kulezi iy'nsuku sisakhula isifundo ngencwadi kaDaniel. Engizokusho njengamanje nje ngingasho ngithi ama-extras ngoba usuku lwesabatha. Usuku lwesabatha usuku lwey'busiso. Kuyenzeka uma kuthiwa into iyisibusiso kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi usuke usulindele okunye. Bese bephinde bekuthi khabhaca bekungezela ngokunye. Uyabona thike nje ama-extras la engizokhuluma namhlanje akuzami ukuvala ukuthi masiphinda sihlangana kufuneka senze incwadi kaDaniel siqhubeke no-chapter 4. So ama-extras osuku lana namhlanje. Cha, ngokungapholisi maseko nje khona incwadi engifisa siyibheke nje kancane mhlawumbe ngenxa yokuthi vele inama-chapters amafushane kakhulu. Noma nje ngifisa ukuthi senze nje ama-chapters at least awu-2 encwadi spiritual confrontation. Abanye leyo ncwadi bayibiza ngokuthi nje confrontation. Yebo, ngoba kuthiwa confrontation. Angikhumbuli-ke kukhona i-version yayo lapho ibhalwe khona ngesiZulu, kodwa thina sizoyikhuluma ngesiZulu ukuze wonke umuntu ngisho ngathiwa ugogo omdala ongabanga qamuqamu noma umuntu okanjani, umuntu nje oqonda isiZulu khona ezokwazi ukuyiqonda. Cela sithandaze nje kancane izoba sifishane lesi sifundo sethu. Cela sivale amehlo ubaba uhlala ekhala lasezulwini, mdala amazwe nomhlaba esenkosi ethu Jesu Kristu. Siyabonga ngalesi sikhathi salesi sifundo. Sicela Nkosi usiphe ukusizwa ngoJesu ngiyakhuleka. Amen. Yebo. Confrontation. I-confrontation to confront angithi ukubhekana yabo uma kuthiwa confrontation shushi-ke ngasho ngithi nje kubhekwane ngeziqu zamehlo yabo. Kwincwadi confrontation ngicela sifunde nje laphana ku-chapter 1 kuyivuselelo nje ukukhumbuzana ku-chapter 1. Chapter 1 wakhona isihloko sakhona sithi confrontation in the desert. Confrontation in the desert, ukubhekana laphaya ehlane. Siyakhumbula ukuthi ehlane konje kwawenzakalani. Lana kuthathelwe encwadini kaMateyu. Mateyu 4 kusukela kuvesi 1 kuya kuvesi 11. Mateyu 4 verse 1 kuya kuvesi 11. Ngisacela nje ukuphuthuma ngofunde for the sake yalaba mhlampe abangekho seduze namabhayibheli abo. Isihloko sakhona sithi ukulingwa kukaJesu. Ngicela ukuyifundayo. Uqala kanjena Mateyu 4 verse 1. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. Kwafika umlingi wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho ukuba lawa amatshe abe yizinkwa." Kepha waphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu." Uvesi 5 ethi, "Khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikuthwale ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho." Uvesi 7 athi uJesu wathi kuye, "Kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." Uvesi 8 athi uSathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. 9 wathi kuye, "Konke lokhu ngizakunika khona uma uzuwisa phansi ukhuleke kimi." Uvesi 10 athi, khona uJesu wathi kuye, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa." Uvesi 11 bese ethi uSathane wayesemshiya, bheka kwafika izingelosi zamkhonza. So, amen. Uchapter 1 kwencwadi i-confrontation, isihloko sakhona sithi confrontation in the desert. Uthathelwe lapho uJesu Kristu kade ezilile khona ukudla nje wafika uBhanyatisi wazila ukudla walamba. Kwafika uSathane wazobhekana naye ngqo ey'qweni zamehlo. uSathane waletha ama-suggestions akhe. uJesu ubonakala uyawanqaba yabo, ngoba vele ekugcineni uJesu wamlalela uSathane, uJesu wayezonqotshwa. So asiqaleni-ke kuthiwa after the
the baptism, okay, emva kombhabhadiso kaJesu Kristu eJordani, waholelwa ngumoya ukuba aye ehlane. Lapho ehlane wayezofike elingwe uSathane. La esephuma khona emanzini, uJesu kuyavela ukuthi wakhothama ebuka ama-banks aseJordani, yabo, ecabanga ngamandla amakhulu, uyabo, noma enxusa amandla amakhulu angapheliyo ukuthi esho ukuthi uyawadinga ukuze ezokwazi ukumelana nale mpikiswano ekhona phakathi kwakhe nengelosi ewileyo noma nesitha esiwileyo. Ukuvuleka kwamazulu, khathi yakhumbula khathi ebhabhadiso kuthiwa kwavuleka amazulu kweza inkazimulo eyayizoqinisekisa ukuthi izoqinisekisa ngobungcwele with his divine character kaJesu, ngesimilo sakhe sobungcwele. Kwazwakala izwi ezulwini elalisho lithi lisho ukuthi uJesu Kristu lona uyindodana, lithi lona uyindodana yami ethandekayo, angithi. So emva kokuthi uJesu ebhabhadiswe, umsebenzi noma imishini yakhe ngaso sona leso sikhathi yayisizoqala. Kodwa kwakufuneka ukuthi asuswe, awithdrawe, asho ukususwa kancane ey'ndaweni ey'bhizi zempilo, ebesendaweni lapha akazoba yedwa khona, esehlathini, ngenxa yokuthi kwakufuneka kube khona izilingo ezintathu okwakufuneka abhekane nazo in behalf yabantu akaze ukuzobasindisa. Kwakufuneka ukuthi elingwe ngey'lingo ezintathu. Ngokulingwa kwakhe, elingwa wayemi endaweni yabantu, uyabo, akathe uzobasindisa. Uma sizokhumbula kahle ngoSathane, uSathane kuthiwa wayeyingelosi lana eyayike yahlonishwa laphana ezulwini, uNkulunkulu emenze kahle naye, ambitious, yabo, futhi ambitious for ukuthi elokhu ekhushulwa, yabo, njengoba kwakukhushulwe uJesu Kristu uqobo. uSathane ngathini lento mhlawumbe nje uyayibona into ye-competition, mhlawumbe ukwenza isibonelo ukuthi umuntu imishini yakhe ethi angifuni ukudlula usibanibani, yabo, ngizama ukulwa naleli gama elithi ambitious ukuthi ngalichaza kanjani, yabo. Indlela yakhe ila, kodwa indlela yakhe eyimeje ngokubuka okwabanye, ethi angifuni ukudlula umuntu othile. So noSathane enjalo ezulwini, ehlonishwa ezulwini, wayenaleyo ngqondo uma eyibuka uJesu. Okwakutholwe uJesu wayefisa ngathi naye kungaba wokwakhe, ngoba uma uthi awufuni ukudlula umuntu othile, shuthi somehow uzibona ulingana naye, noma mhlawumbe uzibona uworthy, ungcono kunaye, yabo. So kwaze wafika lapha khona uSathane aba nomona khona ngoKristu. Wase seyithatha le ndaba yakhe noma lo mcabango akawucabangayo ukuthi uJesu Kristu umbone kanjani, wawutshela iy'ngelosi. Shuthi kwasekuqala inhlebo-ke lapha, ngoba bayeza abantu besifazane, abafazi, nawo wonke nje abantu, ngoba badumile. Angisho ukuthi kunjalo, kodwa badumile ngokuthi bayahleba. Israel ukuthi ungaze kuthiwa into kuthiwa itholakale ngoba uNkosi noma ngoba uDlamini, kodwa kuningi amasho ukuthi itholakale ngomaDlamini. Sekuyistandard nje, yabona nje, akuseyiyona into ethusayo ukuthi kube khona umuntu owaziwayo nje ukuthi uyahleba, yabo. Kwaziwe nje ukuthi nje uma hayiyoba izwakalanga, akathathe isizojwana necala kuthiwa uziwe ngoba sibambane standard, vele uyahleba. Ukuhleba-ke kwaqala ezulwini, la uSathane khona waqala kuqala wahleba uJesu Kristu, emhleba ezingelosini, yabo. So ukuhleba vele, uma ufunda incwadi yesambulo, ubizwa ngenyoka nomhlebi. So
namhlanje kuwusuku lwesabatha sizosho ukuhleba Nkosi yami ngisho sekujwayeleke kangana ngisho vele abantu bamanje bayayithanda indaba azisabaneliseki manje ziko-SABC sey'ndabeni sebeze beyifune ngisho nanasemafonini angithi yabo ngey'ndlela ezehlukene through internet ziyathandeka nje kodwa azitshintshi muntu aziguquli isimilo samuntu. Okay, siyezwa-ke uyayithanda-ke kodwa ukuthanda indaba mhlampe ukuze kube khona umuntu ekuthiwa nje sekuyi-standard ukuthi uyahleba lowo muntu udinga ukuqondiswa hhayi uku-entertainwa kahle futhi ngokungcwele engenziwa kanjani engancishiswa eyibone ukuthi ubalulekile noma ehleba kanjani kodwa ubaluleke uNkulunkulu. So that's why kufanele aphendule. USusanne siyambona useyaqala usepresente le ndaba yakhe ey'ngelosini useyaqala useyahleba ngoba uhleba kulezi iy'ngelosi ezazivele zimhlonipha nalo nazo njengani ngoba uyena yedwa wayaziwa ngokuthi uyikherubhi elisibekayo yabo. Uyasho ukuthi uyaziveza ukuthi kangakanani mase eyaveza ey'nkolosini ukuthi kodwa engathi yena akahlonishwa ngale ndlela kufuneka engabe ohlonishwa ngayo uma kubukakala isikhundla esikuyona yabo. Ey'vezele ey'chazele iy'ngelosi ezivezele ukuthi kahle kahle yazena kufuneka ngabe uhlonishwa noma waziswa ngendlela elinganayo nendlela kaKrestu yabo. Ayibeka le ndaba yakhe kuthiwa waze wayitholela ama-sympathizers waze wayitholela kuzo lezi iy'nkosi waze wayitholela ezizozwelana naye. Yazi njalo abantu bayathanda ukulalela yabona nje uNkulunkulu esisize siphume yakho engcwele ukuze ngoba akekho umuntu ozokutshela uma umiswa umuntu ukuthi mana futhi akekho umuntu ozokutshela ukuthi hamba yabo. Akekho umuntu ozokutshela lokho umuntu udinga umoya ongcwele ukuthi umoya ongcwele umtshele lokho ukuthi hamba mana ngisho kwathiwa bayakumisa yabo. Ngoba kuyenzeka uthole ukuthi uyahamba kanti bekuzoba isibusiso kuwe yabo. Kwenzeka uthole ukuthi futhi ume kanti lonto ozoyilalela into mhlawumbe ezokwehlisa isithunzi ekugcineni noma into nje mhlawumbe ezokubhubhisa. Lento nje seyabantu besifazane uyokubona ukuthi uyahamba laphana emall ubone kuwumfana oncane kuyashela kushela unkosikazi womuntu mhlawumbe ufake nane-ring kuyashela naye umile uyahleka yabo. Vele lokho kuwumfana uyabona nje vele kuzonakalele kodwa kube kusabhekwa kakhulu khona kubheka kakhulu kowesifazane ukuthi lento akayilalelayo ulalela ini yabo. Uyi-entertainelani lento ngoba ekugcineni ngiyize imsizeni ngalutho ngoba naye isimo sakhe lo muntu wesifazane uma umbheka vele mhlawumbe uyigqokela osheqe noma olegging noma ugqoke uveze imfasankomo noma uhamba ngekhanda vele nawe uyintombazane usubona ngering ukuthi ushadile. Mase uyabona ukuthi kahle kahle naye ukuthi ulalele lo mfana omshelayo kahle kahle nje nakuyena nje kukungcola kwakuyena ngoba alikho ivesi elizokhishwa uyena nje ngoba umfana uzobuza ukuthi le vesi alikusiza kangani wena mama uma wena usaveza imfasankomo kodwa kuthiwa uganile. Ingakho-ke evele kushele naye-ke uyalalela. Ngiqonde kubi kuvele kunyanyise akubukayi kakhulu umuntu wesilisa kodwa nawe uyabuka kodwa kubuka kakhulu owesifazane ngoba phela leyo ithathwa nokuthi yena uwumama shushe ekhaya lakhe nje entertainer yonke into embe ukungcola engena khona lokho ehleka nje behamba ehlekela abafana lapha ne-mall angithi yabo. So noSathane-ke lana kuthiwa wayirepresenta le ndaba yakhe ezulwini zamlalela-ke iy'ngelosi-ke ezulwini ngoba ukulalela kuyi-choice nokungalaleli futhi kuyi-choice yabo. Zamlalela waze wayitholela-ke ama-sympathizers ezizozwelana naye. Iy'ngelosi-ke ezulwini zase kanjalo-ke zahlanganyela naye noma zamjoyina laphana ekuhlubukweni kwakhe ehlubuka uNkulunkulu. Zawa lezo y'ngelosi zawa nomholi wazo uSathane besuka phezulu ezingeni lokuthi bebengcwele angithi yabo. Ukwenza kwabo nje kwenza ukuthi bedemotheke yabo behliswa bashotshiswa ngezinga eliphezulu balahlekelwa abanakho waze waphoqa ukuthi-ke bayaphuma ezulwini yabo. Uchapter 1 uma uthole ukubheka uyisamari nje ukuthi kwenzakalani ezulwini. USathane ezulwini wayephumelani waphuma kanjani. Maningi-ke amavesi achaza lana uyathola incwadi ka-Ezekiel uyathola ko-Isaya kodwa nje kuyisamari okuvela ukuthi uSathane kahle kahle wayephume kanjani ezulwini yabona. Lezi iy'ngelosi sekuthiwa amadimoni njengamanje zazwelana naye Nkosi yami kule nto akayibekayo ukunganeliseki kwakhe zathi suka zamjoyina emva komjoyina kwazo kwase kuba ukwawa bonke bakhishwe ezulwini
ngobe basebehlubuka uNkulunkulu. Kodwa kahle kahle usathane waqala ngokuba nomona eziqhathanisa noJesu. Emva kokuqhathanisa noJesu wahleba uJesu bafazi yekani ukuhleba nami ngifa phakathi lapho ukuhleba ngisho ngathiwa iy'ndaba y'bonakala zimnandi kanjani aziyekwe isimilo sasathane ukuhleba. Laba abanye-ke bazwelana naye bamlalela kule nto yakhe usathane base sebezwelana naye kwathi uma sekuwe kwawa konke kwakhishwa konke ezulwini. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Siphangisise laphana ku-chapter 2. U-chapter 2 wayo le ncwadi uthi Adam and Eve and their Eden home. U-Adamu no-Eva nekhaya labo ekwakuthiwa yikuphi ise-Eden. Ngokombhalo lapha encwadini kuyatholakala ukuthi uNkulunkulu elulekana nendodana yakhe uJesu Kristu bakhanda icebo lokudala umuntu ngomfanekiso wabo. Angithi yabo bathini asenzeni umuntu ngomfanekiso wethu besifuza. Khumbula laphana encwadini kaGenesis laphana kwi-creation kudalwa. Yebo kunjalo. Amen. So uNkulunkulu ubaba uyabonisana indodana yakhe ngohlelo abanalo ukuthi sesifuna bedala abantu-ke njengamanje umuntu abe umfanekiso wabo. Umuntu esedaliwe kodwa kwakufuneka abe under i-probation lapho kuzofuna khona asho ukuhlolwa wayezofika edalwe umuntu besethi uma esedalwe sephila base bakhona isivivinyo noma i-test noma ukuhlolwa okuzokuba khona empilweni yakhe. Kwakufuneka testwe evele ebone ngathini he was to be tested and proved yabo ukuthi ebonakala ukuthi uzozimela yini isivivinyo sikaNkulunkulu. Uma ezosimela isivivinyo kaNkulunkulu zithena zifika iyilingo yena wayigcina ethembekile eneqiniso kwisilingo sokuqala leso sasizozakela njenge-test. Kuthiwa wayengeke uNkulunkulu lokhu emlethela-ke ezinye iyilingo after iyilingo kodwa kuthiwa uma umuntu wayephasile le test yokuqala wayezophakanyiswa abe sezingeni elifanayo ney'ngelosi. Naye-ke ngokunjalo njengoba iy'ngelosi ezingafi bese umuntu naye bakuleso stage sokuthi wayengekeze efe. Amen. Abathesta khona bafethu. uNkulunkulu kanti naye siyathola ukuthi naye wayekudalile ukuthi ngaphambi kokuthi umuntu ebethole i-promotion uzothestwa. Yabo. Yebo wayemdale wamuhle bo wayinto ubisi lodwa kodwa kwakufuneka ethestwe emuhle nje kodwa kufuneka ethestwe yabo. Nathi lapha ekuphileni bakwethu kubalulekile ukuthesta nje yabo. Ungaboni umuntu noma ubhuti noma usisi ngoba nakho muhle ulaphaya bese kuba ngathi uphethe iBhayibheli bese bangathi hayi bo hayi kuyathestwa Nkosi yami kuyathestwa kodwa futhi uma ubona ukuthi ungazi ucela uNkulunkulu ngoba ungazi ukuthi uyathesta kanti wenze kabi mhlawumbe wenze kwa-over noma wenzeka ngazi kanjani awufinyelelanga lapho ukufinyelela khona kodwa yonke into iyavivinywa uyakhuluma nomzalwane laphana ethi sengivivinyiwe ngiyofumana ngiyigolide yabo. Nangu noPetro laphana ukuthi kwavela iy'lingo sezila iy'vivinyo zilana kwaphuma inhlamba wayibona ukuthi kanti akaphendukile ngenhlahla kusenesikhathi wabuyela kuNkulunkulu waphenduka. So nomuntu kuthiwa kube wayephasile lesi sivivinyo sakhe sokuqala uNkulunkulu wayengekeze lokho emlethele ezinye iy'vivinyo kodwa uNkulunkulu nakho wayothola i-promotion ephuphuka izinga lakhe libe ngangeley'ngelosi. So okufuneka sikukhumbule ukuthi uAdamu no-Eva baphuma ezandleni zomdalo wabo be-perfect bengenasici physically ngokomzimba engqondweni nanakwezigamoya. uNkulunkulu nje wayebaphe kahle lapho babengenakusoleka. Njengamanje ungasho kuthiwa cha muhle nangumuntu wesifazane kodwa unopeta. Angithi yabona leyo nto leyo muhle kodwa ikhanda lakhe angithi yabo uAdamu no-Eva babe-perfect nje babe-perfect ukubabuka be-perfect spiritually konke nje mentally ingqondo yabo khona uthola umuntu ebemuhle kodwa ubona ukuthi slow Nkosi yami uslow udinga lithi eduze kwakhe kusondele abantu nosho usicele sineke uNkulunkulu indlela umuntu kaNkulunkulu akaslow ngawo bona nje babe-perfect kuyo yonke into. Khona futhi uthola ukuthi umuntu fast hey igama esetshenziswa njengamanje kuthiwa uba-hyper.
ibuhlungu-ke leyo nto uthole ukuthi ikakhulukazi uma kuseyingane uthole ukuthi akubambeki. Hamba ngapha sepurutshele ngapho. U-Adam no-Eva kwakungasoleki lutho indlela ababedalwe ngayo. Njengamanje lezi ngane kuthiwa ezakudana noshukela khona okwenza ukuthi umuntu ebe nje. Engakho nje ngokusiza uNkulunkulu sifise ukuthi ngelinye ilanga senze isifundo ngezempilo nangendlela yokudla ngoba khona into eyistandard nje ukuthi iy'ngane ziyatetema noma iy'ngane zinje kanti uthola ukuthi uma siku-trace-a ngokweBhayibheli siyabona ukuthi lento yenziwe leli phutha lenziwe yithina siyabazali ngokungafundi kahle hle noma ukuthi uNkulunkulu uthini yini ekufuneka siyenze emzimbeni yethu nasemzimbeni yabantwana bethu sesingasaqondi-ke ngalokho sesisikhipha iy'ngane ey'fanayo nje thola ukuthi ingane yakholwa i-behaviour ngokufana nengane yomuntu ongakholwa. Yabona ingane ephuzayo i-behaviour ngokufana, ingane engaphuzi iyakholwa kodwa uthole ukuthi ama-behaviours ayo noma umuntu oyikholwa u-behave ngokufana kodwa nomuntu odakiwe odakwe utshwala. Yabo isidakwa siyathuka nekholwa liyathuka. Yabo isidakwa sikhange sihambele nqunu angazi noma sekushisa i-alcohol negazini neyakholwa linqunu angithi yabo. So kuningi uNkulunkulu asizifundisa khona ngenxa yokuthi ufuna ukuthi sisinde engasilahli ekugcineni asithathe sonke sibe ngabakhe. Okay, ukuqhubeka nesisifundo yebo u-Adam no-Eva babe-perfect indlela uNkulunkulu ayebadale ngayo. uNkulunkulu wayesebatshalela insimu yase-Edeni. Ile nsimu yase-Edeni wabazungeza ngayo yonke into eyayithandekayo, ngakho konke okwakuthandeka, ngakho konke okwakuheha ukuthi uma ukubuka uheheke uyokubona uma uthi uyadlula ubona imbali eqhakazile uhluka endleleni yakho uhambe uyibuka leya mbali abanye beze beyihogele. Angithi yabo kuthiwa uNkulunkulu abazungeze ngakho konke lokho nangazo zonke nje izinto ababezidinga emzimbeni yabo njengokudla kanjena uNkulunkulu wayebatshalele khona wakubeka laphana e-Edeni. This holy pair futhi lezi y'thandani ezazingcwele lezi y'thandani zamanje engahloniphi ey'qabulana ngisho nasemadrobheni ey'gcwele iy'nkanoyi kasathane. This holy pair babethandana kodwa bethandana ngendlela enhle, indlela engcwele. Yayithi uma bebuka lapha ababekhona belokhu bemangale njalo ngothando nenkazimulo kaNkulunkulu. So uNkulunkulu wayebaphile ubufakazi bobuhle bakhe nothando lwakhe eba-provide ngama-fruits nama-vegetables nanokusanhlamvu ebenza ngathini and in causing to grow out of the ground every variety of tree for usefulness and beauty. Konke uNkulunkulu ayekuhlumisile kwakutshalwe uyena kwakunesizathu sokuthi kufunakala ini, kwakudingeka ukuthi kube khona futhi kunobuhle. Ngoba sothi uma sesifunda ekweni kwesono yazi njengamanje khona nje izihlahla ey'balulekile ezinhle kodwa ukuze uzolikha ifruit lakhona noma ifruit lakhona for ukudla noma ukuze uzolithola iqabunga lakhona for healing for ukwelapheka uthole ukuthi lesi sihlahla sinameva kodwa yazi kwathi uNkulunkulu etshala lana asikho isihlahla esinameva ayengekho ameva ayengekho ukhula. Lento uzoyithola le ndaba engiyishoyo siyoyifunda kade nje mhla usufunda uGenesis 3 ukuthi khona izinto ezafika emhlabeni ezaziwumphumela wesono ezaziyisiqalekiso kuyisiqalekiso nje indaba yokhula yabona ukhula nje ukhula bafethu luyisiqalekiso uNkulunkulu walidala ngokhula into eyafika lo Genesis 3 emva kokuthi kube khona isono yonke ukhula nameva yabo indaba ukuthi nje ngiyayikhelela laphana ulamula nanka nameva uNkulunkulu wawudalile ngomela wawufunakala ngithi yabo khona izinto nje ezangena ezaba umphumela wesono ukufa kwabantu base kuthiwa uNkulunkulu wakudala ukufa chaze lapha neGenesis 3 lezi zinto bafethu zaba umphumela wesono uNkulunkulu wadala from Genesis 1 to Genesis 1 Genesis 2 uNkulunkulu akasisebeqedile okuza lapho kwakuwumphumela wesono. Alright, so kuthiwa umhlaba wawubrown umbathiswe ngocarpet living green futhi nje sinande sihle sihlaza yabo. Kwakuningi nje kukuhle kunaney'mbali laphana kunanezivini ezaziveza ubuhle bazo nephunga elimnandi yabona nje into ongeke uthi noma uyicabanga ngengqondo yakho kufika lapho ingqondo engaqondi khona ukuthi
ezoyichaza kanjani. Kunemithi eyayiphakeme kakhulu enama-fruits amnandi azinhlobonhlobo ayenzelwe ukuthi indlela a-taste-a ngayo ekwazi ukujabulisa izidingo noma ekwazi ukujabulisa u-Adam no-Eva bethi uma bekudla nje bebe happy ngokuthi sebedle leli fruit yabo. So leli khaya lase-Edeni uNkulunkulu wayelenzele abazali bethu bokuqala ebakunikeza ubufakazi obuqinisekisile ngokuthando olukhulu nokuthi yena unakekela kangakanani. U-Adam lo wayebekwe ngokuthi uzoba inkosi yase-Edeni, king. Uyinkosi ngomqhele, wayeqhelisiwe ngokuthi uyinkosi yase-Edeni. Kuyena u-Adam lo kwakunikezwe ukubusa, ezobusa phezu kwayo yonke into ekhona uNkulunkulu abeyidalile. uNkulunkulu wambusisa u-Adam no-Eva, wababusisa ngokuhlakanipha kangangokuba ngathini wayengakunikezelanga esinye isidalwa. Angithi laphana u-Adam no-Eva ngoba bedaliwe nje sasho ukuthi uNkulunkulu kuningi wayekudalile. Wayedale ney'lwane zasemanzini, ey'dale ngishona ney'lwane, amabhubesi nezingwe. Kodwa kuthiwa ukuhlakanipha uNkulunkulu wayekunike umuntu, asikho isidalwa esaba nokuhlakanipha ukwedlula umuntu, yabo. So uNkulunkulu wamenza u-Adam nje, yebo. Umuntu wenziwa ethathelwe ngokweBhayibheli, umfanekiso wakhe uthathelwe kuNkulunkulu uqobo. Khona yini evolution lizoyifundo ey'khona njengamanje zithi abantu bavela emfeneni, uyokuzwa zonke lezo y'fundo yebo babonakala behlakaniphile abantu abay'fundisayo, kodwa ngokaNkulunkulu uNkulunkulu akasho njalo eBhayibhelini. Kuthiwa umuntu wadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, yabo. U-Adam no-Eva could trace the skill and glory of God in every spire of grass, yabo, in every shrub and flower. Kuveza lapho kusaqinisekiswa ngobuhle be-Edeni ukuthi ngisho bebona utshani, yabo, ngisho bebona imbali, kodwa bebekwazi ukutrace ubuhle bukaNkulunkulu khona lapho. So ubuhle bendalo kaNkulunkulu bubarawundile, bu-reflector like a mirror, the wisdom. Kuveza ukuhlakanipha ne-excellence nothando laba bawabo osezulwini. Yabona kwesinye isikhathi khona izinto ozenzelwa umuntu uthola ukuthi akasakhulumanga yena ngokwakhe, kodwa ubone ukuthi lezi zinto lezi imeseji yakhona iveza uthando noma imeseji yala iveza inzondo. So Adam no-Eva laba bethi lapha uma bebuka bona bebuka umsebenzi kababa osekhaya ezulwini, bebona uthando, bethi uma bebuka lobu tshani bethi uthando olungaka, yabo. So uma siqhubeka la kuthiwa umculo nendumiso, yabo, okwenzeka laphana ekhaya ezulwini, harmonizing with the songs of the exalted angels and with the happy birds who were caroling forth their music without care. Oh yazi uyokuthola ukuthi mhlawumbe uma uselokishini inyoni kuphela, yazi igenge yaselokishini uthola ukuthi mhlawumbe uma uselokishini kuphela inyoni oyibonayo mhlawumbe uyibonela isparrow, incane nesparrow, nakhona sirewu, uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uyibonela umayina. Uma ngasuye country uzobuka nje lapho ungatshalanga khona umuntu, especially ngoba njengamanje umhlaba soba nje nawe ubuya nje ehlobo khona ubone nje ehlobo.
ubone nje imbali iyinhle, ubone nje hhayi asikho isandla somuntu lana utshani nembali enhle hleni uthi uyalalela ulalela lo music lona. Yazi iy'ngane tholukuthi iy'ngane zakhona zikwazi uku-create-a ama-lyrics nge-sound yokukhala kwejuba like noma yabo lawo ma-sounds akhona tholukuthi ingane yakhona sewukhona ama-lyrics ezenzele yona. Ngenze ngiwaculeke ngoba vele lawo ma-lyrics enga-create-wanga yimina mhlampe nami ngingaqala ngiyi-create-ele awami yabo. So sasingekho isifo laphana Edeni, kwakungekho ukuwohloka nanokubola kwakungekho. Impilo yayibhaliwe nje kuyo yonke into owuthi uma uyibuka khona ukuthi uma ubuka ubone ukuthi impilo. Yazi ebusika ehlobo isinande la egcekeni sasihlaza ubone nje impilo yodwa njengamanje. Kodwa njengoba sekusebusika uma usibona sesinandi ngisho usinyathela sinomsindo nje ubuwohlowohlo nje uyabona nje ukuthi uma usuthi uyashisa la singavuthwa kodwa sizobuye sivuke ehlobo angithi yabo. So ko-Adam no-Eva yayingekho leyo nto ukuthi kube khona indawo ey'nandi ey'wohlozela ngenxa yokuthi yonke into ababeyibuka laphana yayiveza impilo yabo. I-atmosphere yakhona nje yayigcwele impilo. Impilo yayikulona lonke iqabunga, hhayi lama qabunga nje. Indaba yokusho nje indaba yokuwohloka kweqabunga into eyayingaziwa ngoba ukuwohloka kweqabunga kusho ukulahleka kokuphila, ukuhlukana kweqabunga ne-branch noma negatsha yabo. So iqabunga lalihleli laphana esihlahleni salo linempilo lingenawo umbala oyelo nosho ukuphaphatheka noma usho ukuthi amanzi awasafiki laphana mhlawumbe khona ama-veins anqamukile isihlahla. Kwakungekho konke lokho. Impilo ikhona kuyo yonke imbali yabo. Kuwo wonke umuthi kuthiwa uNkulunkulu wayazi ukuthi u-Adamu wayengeke eze kwazi ukujabula umsebenzi ungekho. Amen. Yazi-ke nje ngizobancane le esathikisa le nto le ngoba njengamanje kuyisitayela nje ukuthi umuntu uyalala emini. Kubi lokho, kuwukuncola indaba yokuthi umuntu akade engasebenzi ngisho nange-night shift. Ebenokulala nje emini futhi izocofa amafoni ukubuka ama-T_V. Uvila nje busezingeni eliphezulu. Khona ivesi engiyifunayo la, yazi ngoba ngiyayifuna izovele idileye-ke Nkosi yami ukuthi ngiyithola encwadini yamaHubo. La uNkulunkulu eqinisekisa khona ukuthi yabona wenzile izulu nomhlaba esho ukuthi ubusuku umuntu kufuneka alale bese kuphuma iy'lwane emhumeni nezilo zikhala zifuna impango yazo Jehova ngithi uyakhumbula. Bese sithi-ke kodwa uma ilanga liphuma iy'lwane iy'phindela emhumeni yazo bese kuba isikhathi sokuthi umuntu avuke asebenze umshikashika wakhe. Manje-ke umuntu olala emini ngempela kade elele ebusuku vele, hhayi nanokuthi usebenze ungene night shift, kade elele ebusuku nasemini futhi ulele. Uyabona isikhathi esiningi umuntu owenza njalo ingqondo yakhe vele ngoba uma ukhathi uhleli ungenzi lutho uhleli nje ungenzi lutho ngasho ngathi ucambalele futhani khona into akazokufundisa yona ngoba unesikhathi sonke yabo. So lana siyaveza ukuthi uNkulunkulu wayazi ukuthi u-Adamu ngeke eze ejabule ngaphandle komsebenzi. Hhayi namanje ngempela-ke abantu bakhona bajabule-ke njengamanje ngenxa umsebenzi ayikho. Ubuka izinga le-revenge liphezulu esikhathini esiphila kusona. Akusetshenzwa kucofa amafoni nezinga lenkanuko liphezulu kwenziwa ucaci ngisho nasemini emini kwabhabhabha ubone kuvalwe izindlu. Ehheni Nkosi yami into ekudinga ukukhuzwa leyo amanyala amakhulu angithi yabo ngoba abantu abasebenzi. Ngakho-ke uNkulunkulu wabe semnikeza umsebenzi omnandi u-Adamu wathi akanakekele insimu yase-Edeni, an employment of dressing the garden yabo. Kuthiwa as he tended the things of beauty and usefulness around him, he could behold the goodness and the glory of God in his created works. Yabo kuthiwa u-Adamu-ke wayenama-themes yabo lapha khona ayidlinza khona ngemisebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wasezulwini. uNkulunkulu akamdalelanga nje umuntu ukuthi
kube ukuthi nje uzohlala nje ebuke lokhu ethi wow encoma imisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa umuntu wamnikeza naye izandla zokuthi asebenze, nengqondo nenhliziyo yokuthi azindle futhi naye ngokwakhe. Ukuba kuyavela esifundweni kuthiwa ukuba injabulo yomuntu yayilele ekutheni engenzi lutho, uNkulunkulu wayengeke ezimnikeze u-Adamu umsebenzi. Umuntu wayezoyithola nje kahle injabulo. Kuthiwa man was to find happiness in labor. Injabulo kahle wayezothola ekusebenzeni, as well as in meditation, nasenasekucabangeni. Yabo, vele uma ungasebenzi akulula ukuthi uzocabangani vele. Angisakhulumi-ke ngokusebenza mhlawumbe uthole ukuthi uyavuka umlungu noma uvuka kanjani. Sengisho nje ngesikhathi sakho ukuthi wenzani, ngoba vele awulele ubuthongo abukho. Yabo. So Adam could take in the idea that he was created in the image of God, ukuthi afane naye uNkulunkulu ngokulunga nangobungcwele. Ingqondo ka-Adam yayi-capable of continual cultivation, expansion, ne-refinement and noble elevation. Ngoba yini? Ngoba uNkulunkulu wayewumfundisi wakhe, noma uNkulunkulu wayewuthisha ka-Adam. Izingelosi ziyi-companion yakhe, noma ngasho ngithi zingumhlanganyeli kanye naye u-Adam. Amen. Laphana ku-chapter 3 uncwadi confrontation kuthiwa laphana khona isihloko sestring sona sithena ukuba side, ngeke ngikwazi ukuthi ngisifunde, kodwa isihloko sakhona sithi-ke the test of probation. Yabo, the test of probation. Laphana sekukhulunywa ngabo-ke ukuthi bevivinya ukuthi ingabe bathembeke kangakanani, yabo, under i-care noma under i-watchfulness. Kodwa nje kwafuna kube khona uvivinyo oluba khona kubona, ngoba uNkulunkulu wababeka abantu under i-probation, yabo, ukuze ezokwazi ukwakha isimilo esimileyo for his own of steadfast integrity, for his own happiness and the glory of his creator. Yabo, ngicela ukuthi ngingangeni kakhulu, ngicela nje ukuvele ngingawuqali u-chapter 3 ngobe ngeke ngasho bekwama-extras. Angithembisi ukuthi ngelinye ilanga siyowenza u-chapter 4 noma u-chapter 5, kodwa uNkulunkulu uma esiphila ukuphila singawenza, ngoba nabo kuyathathekisa ukuthi nje khona kufanele kuphenduleke ukuthi umuntu wazi nje mhlawumbe lesi basic ukuthi uNkulunkulu wayedale wagcinaphi, umuntu wayedaleleni, usathane kwenze njani, wayephumeleni ezulwini. Ngicabanga ukuthi konke ngalesi sifundo nje esibe naso, imibuzo leyo mhlawumbe umuntu ekhaya sayakwazi ukuthi aziphendulele yona. Sifundile ekugcineni, kuyasetshenzwa bakwethu. Khona i-quotation ade ngiyifunda evezayo ukuthi into nje uma isi-excessive iphenduka ibe yisono. Uma ungasenazo ukuyitheba, ukudla ku-right, angikhulumi ngokudla okunqatshwe uNkulunkulu, ukudla nje ku-right ukudla. Kodwa uma usudla kakhulu sekuyisono, angithi yabo. So kuveza ukuthi ngathini, ukubuka kuhle ukubuka, kodwa futhi uma ungasakwazi ukukhontrola indlela obuka ngayo, usulokhu ubukile, ubuka nje nokunqatshiwe, yabo, uyalokhu uyabuka nje, angazi noma ngisithi overseeing, angazi, kodwa nje ukubuka kuze kube over nakho kuphenduka kube yisono. Nokulala kuhle, ukulala kuphumuza umzimba, kodwa futhi uma usulala kakhulu kuyisono. Ngakho kukhona lapha encwadini ezakha ivesi eshoyo ukuthi ngokozela okuncane, angingasho ukuthi angazi ngokozela, yabona ukuthi ivila lenza yini ekugcineni, kodwa lizokwesela nje ngoba kade libhizi lihuqa ubuthongo. Adamu no-Eva uNkulunkulu abadala ukuthi bebe nomsebenzi, umuntu nomuntu ekhaya
engakayi nje kwaMlungu, yebo, kodwa ekhaya kufuneka unomsebenzi wakhe, akakhuliswe vele awuqashwanga, awuthanga uthi 1 year uthi 5 years wabe usuqashiwe. Uyayazi imisebenzi yasekhaya ukuthi ekhaya kwenziwani. Ungakayi kwaMlungu khona imisebenzi yasekhaya. Usuphuma kwaMlungu khona umsebenzi wasekhaya. Hhayi ubuvila, buyisono. Adamu uNkulunkulu wayethanda abantu kanjani nabo? Abasebenzi. Angithi yabo. Noma-ke ungayi kwaMlungu kodwa kukhona umsebenzi ekhaya. Hhayi uthi ngoba nakhu mhlampe uyasebenza Monday to Friday, ngeSabatha nangeSonto usuleleke. Uleleke ngoba uyasebenza. Awu kodwa Nkosi yami, asazi uNkulunkulu kuphela wazi ngalabantu abahlale beney'zathu zokunikeza ukuthi bona benze okubi ngoba every wrong act lana is being justified. Kodwa lokho akwenzi ukuthi into ibe right phambi kwaNkulunkulu. Noma thina singa-accept ngoba mhlawumbe ngokwesaba ukuthi sincishe isenkwa kube ngathi abantu bayathula nabazali bethule ngoba umuntu esekhuluma isiNgisi esikhulu esino-because. Kodwa uNkulunkulu akakhonvinswa amagama amakhulu, no because. Yazi nje ngoba ngikhuluma khona sithi amuzweke useyahlulela, yabo. uNkulunkulu uyazithanda izoni, kodwa akasifuni isono. Noma umuntu engenze njani ewukona, kodwa uNkulunkulu uyamthanda. Into angayifuni isono. Ngoba ekugcineni isono uzosidestroya uNkulunkulu. Ngoba efuna ukuthi abantu ukwenza isono ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi uma esedestroya isono, singabe kukhona isono ngoba uma eqeda isono automatically leso sono sizoqedeka. Yingakho kunokuthi sifundisane kangaka ukuze sonke nami uqobo wonke umuntu sibe sesikwazi ukuthi sishiye izono. uNkulunkulu esithanda kodwa naye azi ukuthi ngisho ukuthi uyabuya ngamafezulu, uzobuya nabantu bakhe abashiye isono. Yileso isikhathi sokwenza lokho njengamanje. Musa kaNkosi.